La ekhaya uma kuwukuthi impela usuka lapha ekhaya unomuntu okuthiwa uyagula ngokomqondo. I-part of ilungu loyonto. Mkhulu. La ekhaya siyashaya siqede. Alibheki ilungu. Alibheki ilungu la ekhaya. Ilungu lo uthola ukuthi unenyoka egijima esiswini. Ilungu uthola ukuthi ukhumela esingezansi. Ilungu uthola ukuthi ukhumela umlenze owodwa. Into ephathelene nelungu nje ukuhlanya ekhanda kuwena. Lona la ekhaya uma kuwukuthi umuntu uyagula ulele phansi ngisho ngathiwa unegciwane impela HIV siyakwazi thina impela ukuthi simenze thina simnike u6 months nje sithi akadla umuthi wala ekhaya ebese ukuthi enyangeni ka6 siyophela sithi akaphindele eclinic ayosheka lokho wakade kuthiwa ku-positive futhi se-positive wini ebese yabuya phela azolanda imali yakhe la ekhaya uma kuwukuthi use-positive ekwazi leyo mbizo ukuthi isebenze kuwena namanje engayithatha manje ngiyifake kuwena uyele yonke lento eyisebenzayo ubona inkinga zakini njengoba usuku uyohlola kumuntu uyibonele ngesingawo uhleli la u2 hours uzobe ugijima konke uthola ukuthi ngiyakubuza ukuthi usukephi ukuthi ngiseshow umuke unekhadi seshow kwenza ubonane eshow usho wena ukuthi ubonane then emva kwalo iyo-ke leyo ke sesisebenziseke sesisetha ngisho umqondo womuntu uthola ukuthi umuntu uhanjelwe umqondo ebese siwubuyisa bese kuyimasi kufaka-ke okushunyiswayo kube khona-ke sikufaka bese kwalana-ke imbiza-ke le mkhulu. Yebo mkhulu. Le mbiza le iy'nsizwa eseyibona ukuthi ayisaphefom kahle ziyayidinga le mbiza. Umuntu ojwayele ukuhlushwa likhanda kancane kancane usephethwe ikhanda uyayidinga le mbiza. Umuntu one-BP yakhe enyukayo uyayidinga le mbiza. Iyakwazi ukuthi yehle kahle i-BP ibe kwi-level. Umuntu onoshukela wakhe onyukayo hhayi owehlayo ngoba uma wehla hayi ingafele ikushayela uzilo obvious once wathi zilo usuhambile. Sibingelele sikwamukele mbukeli nomlandeli wensika yesizwe TV1. Namhlanje ke sesiphinde ke futhi sabuya naye ke udokotela ke uDr Mbonambi owaziwa kakhulu ngo Prophet Mfulungashi. Yes igama yadume ngalo ke la endaweni ke yaseLindelane kaSi noma ngithi eNtuzuma kaSi. Uma ukhuluma ngoMfulungashi nje ungafonela eMtobo uthola ukuthi bayakubuza uMfulungashi bazokutshela ukuthi uMbonambi. Bazosho ukuthi uMbonambi lo. The most yabantu abasimina ilelo gama abalazi mkhulu. Hayi ukuthi ngoba kuyila kuphela. Dokotela njoba namhlanje noma ke njoba sihleli nje kanje umbukeli uyazi ukuthi sisuke sizokhuluma nomkhulu noma ke sizokhuluma ngezinto ezenziwa udokotela ophambi kwethu. So dokotela sike saxoxa kwivideo eyedlule sathi ukungena nje ekutheni uDr umkhulu uMfulungashi ungubani wenzani futhi udume ngani. Sangena nje kakhulu umuntu oyibonile ivideo uyazi ukuthi manje sikhuluma ngobani sikhuluma ngoMfulungashi. Mkhulu mesingatshela nje umbukeli kancane nje izinto ezimbalwa okwazi ukuzenza noma ezenziwayo la ekhaya noma ke la ka Dr Mbonambi uthi nje ungena nje ekutheni ke yini engageji nje ukuthi lokhu siyakwenza sithi qaphu khona sophinde singene futhi kulokho esikubuka phambi kwethu ongama products ala ekhaya ka Dr noma ke ka Prophet Mfulungashi. La ekhaya uma kuwukuthi impela usuka lapha ekhaya unomuntu okuthiwa uyagula ngokomqondo. I-part of ilungu loyonto. Mkhulu. La ekhaya siyashaya siqede. Alibheki ilungu. Alibheki ilungu la ekhaya. Ilumbo lo uthola ukuthi unenyoka egijima esiswini. Ilumbo uthola ukuthi ukhukhumela esingezansi. Ilumbo uthola ukuthi ukhukhumela umlenze owodwa. Into ephathelene nelumbo nje ukuhlanya ekhanda kuwena londa sibheki. Ebese siya ey'ntweni zenhlanhla. La ekhaya nje sikuthatha nje sikugeze sikufake inhlanga. Silahle yonke imikhuba ebekade ibekwe abantu itshalwe abantu kuwena.
siyakwazi ukuthi siyithathe lonto siyibeke eceleni sikwazi ukubuyisa enhlanhla yakho uthole ngisho umsebenzi. Lonto impela yena ungathola ukuthi impela ungaya emzini emibala befike bekutshela i-testimony yalonto into ekhona esiyenzayo futhi. La ekhaya uma kuwukuthi umuntu uyagula ulele phansi ngisho ngathiwa unegciwane impela HIV, siyakwazi thina impela ukuthi simenze thina simnike u6 months nje sithi akadle umuthi wala ekhaya ebese ukuthi enyangeni ka6 siyophela sithi akaphindele ekliniki ayosheka lokho kwakade kuthiwa ku-positive futhi kuse-positive wini ebese yabuya impela azolanda imali yakhe la ekhaya uma kuwukuthi bathi use-positive. So-ke leyo nto asisabe ngayo into esiyenzayo nje easy lokho futhi okukhona ngisho la impela nje bese sizoya umuntu othiwa une-BP okanye unoshukela. Ushukela womuntu thina siyakwazi ukukunika imbiza uyisebenzise ushukela wakho ube kwi-level nje efanele ungabe ukuthiwa unyukile mhlawumbe uya ko-20 noma uya kubani. Siyakwazi nje u-BP ushukela siyakwazi impela sinama-products nje aqondene nalokho ebese kuyiwa ey'ntweni zenhlanhla. Uma kuthiwa uya ey'ntweni zenhlanhla uyabona nje uma ngizoya nje kunaso isiwasho sami uke kwathi ngenyanga edlule umfulo ongashisa iwasho wangenzela into eyisimanga la nje ngaphesheya kunomuzi wakamsomi. Kwadlula nje usisi wakhona wathi imbonambi angisasebenzi mina ngenyanga edlule wathi angisebenzi mina mbonambi kodwa uma sekuthiwa uyasithemba lesiwasho sakho ungangipha ngiyokukhokhela uma sengisebenza. Ngimnike lesiwasho usebenzise 3 days esebenzisa kwaba umsombuluko kwaba uLesibili kwaba uLesithathu ngoLesine wathola imessage esuka kumlungu wamxosha wazi wayisise email amhlula icala wathola imessage ethi sicela ukuthi ngomgqibelo ufike neuniform yakho uzosebenza wabuyisela. Uma engixoxela ngibese ngidlulisela imessage mina ukuthi sisi uthe uma ususebenza uzosikhokhela khokha phela. Hayi ngizokhokha uma kuwukuthi sengiholile ngathi sisi awushoyo ngokuthi uzokhokha uma usuholile wathi uthe kimi uzokhokha uma ususebenza. Usuyasebenza ke manje khokha phela. Wawuthola umsebenzi mkhulu. Wawuthola umsebenzi futhi akuyena yedwa baningi impela abangakutshela ngakho. Sidume ngalokho noma kukhona futhi okunye osukwenzayo sidonsa kakhulu sidila kakhulu nomuntu lo mpela esethi uthanda lokho. Uyakwazi ukubona uthando lesisebenzisa lesiwasho mkhulu. Dila kakhulu nalomuntu othi imali uyayiphatha kodwa ayihlali. Uyakwazi ukuyibona imali bese lokhuzana. Idila kakhulu nokuxhumanisa nabakini abalele kwe sometimes ukukuvezela labakini abalele ukuthi inkinga zakho zikanje bevezele wena futhi ukuthi ukuqaqeka kwazo kukephi. Le even kunabelaphi abasithathayo lesiwasho uma wesilanda abasilandayo nasiba u150 kodwa kulokho ngisikhipha ngo100 rand lesiwasho. Lesi nje sokuthi nje uyathandeka noma umuthi ufuna umsebenzi isona sokusebenzela mo ukuthi ufisa mhlambe ukuthi mhlawumbe umathandana mhlambe uhlonipheka isona futhi ngoba umkhulu bengifuna ukungena kuona phela ama products ngoba ngiyabona khona phambi kwami maningi sesikhulumile ngesokuqala wachaza udokotela ukuthi lesi senza lokhu nalokhu ngiyibona zitathu njengamanje mase siyongena kuyimbiza sacela ungichazele zona nga1 ukuthi lo usibani bani lo wenza lokhu hayi la ewashweni iyodwa kuphela leya bese kufakiwe isticker sala ekhaya bese kwalana ke imbiza ke lemkhulu. Yebo mkhulu. Le mbiza le insizwa eseyibona ukuthi ayisaperform kahle ziyayidinga le mbiza. Umuntu ojwayele ukuhlushwa likhanda kancancane usephethwe ikhanda uyayidinga le mbiza. Umuntu one-BP yakhe enyukayo uyayidinga le mbiza. Iyakwazi ukuthi yehle kahle iBP ibe kwi-level. Umuntu onoshukela wakhe onyukayo hayi owehlayo ngoba uma wehla ingafela ikushayela uzilo obvious once wathi zilo usuhambile emhlabeni akumele lokho zalo. Ndene emfeni kwalokho into engichazayo uma ngikhuluma ngale mbiza ngichaza into eyodwa ngoba
ngithi izolo kade ngithola ngesimessage la. Uma ngithola imessage engiyithola izolo ingichaza ngento eyodwa ngoba le message umuntu phela ocishe washawa yi-stroke. Igodi kakhulu yona futhi ngilapha ngangisho i-stroke lembiza. Stroke nje siyalapheka futhi kulembiza umuntu one-stroke. So izolo ngithola imessage angikholwa ukuthi izoba kuwonansi eduzane ngayithola. Uyayibona mkhulu ukuthi le message ithini? Uyayibona lo nto uthi into yokhuza ushukela mkhulu. Lo muntu uthi ushukela wakhe ekseni ubuthi 33. Uyabona nje manje ukuthi yena umshini uthi uthini. Ngike ngathi obe ngike ngakhuluma ngokukhipha umuntu ejele. Yebo. Ngike mina ngathi ngifike ena last week. Yebo mkhulu. Ngabe mina ngawukhipha umuntu bese kuthiwa uzogwetshwa. Kodwa kuyimanje lo muntu ungasuka la uye ekhaya lakho ufika kutshela ukuthi ngila ekhaya mina ngenxa ukuthi usibani wenza ukuthi nokuthi usekhaya wena. Ubuyile sekhaya mkhulu. Yes. So mkhulu lembiza le njoba sesizisho netestimony ukuthi iye ikwazi ushukela yini konke iBP izifo nje ikhanda ukuclean umzimba bese kodwa ube aware ukuthi uma uyiphuza izokulambisa obvious ukulamba kwakho uzothi ukuthi ke ukushintsha usize wengubo oyigqokayo ngoba uzothi ukukhuluphala. Mkhulu imalini lembiza umuntu mayifuna ekhaya? Lembiza umuntu uma eyifuna ububona nje u2 liter wayo u200 rand. U200 rand. Yes. Uthola nje u2 liter nje ngiyibone iphuma efrijini mkhulu. Isizathu sikhona sihlala efrijini noma iba nomkubi. Obihlele efrijini phela nodokotela phela uyaba nokwakhe. Lento mina ngiqonde kwesisikhathi ukuvala lento ukuthi lesiwasho ukusibona nje uma ungasungele lapha ebathroom uzosifica nami ngiyasebenzisa. Ngoba umbona nje nangu nomndayi engapheli lapha ngwami lokho efuna ukungibuka nje njalo. Angenzeka kube yiphatha lesiwasho ngoba nabantu abaningi abafuni kwabona amadoda abo. Uma kuwukuthi uzonothisa ngalesikhathi ufika la. Yedwa. Uma ubuka ebusweni bakhe nje akukho kubona sengathi kukhona sekusukile after ngibuyile. Awukhomba ukuthi nje isikhathi esiningi izinto ezikanjalo impela izinto ezisebenzayo. Ngithengile phezulu after ngigezile ngayo. Kwakhona umuntu ofonayo. Wathi nayi bombo namba udlule la uthatha imali yakho. Sengeke ngithi sesigcwele ngoba size sabhala nje lana ukuthi sidila nani kubhaliwe la kuthiwa imali uthando. Ukuthandeka, ukuhlonipheka. Lezo zinto ezikanjalo nje siyazenzela lesiwasho ngoba even umuntu ohamba icala ngiyamgezisa ngalesiwasho. Kuphela nje umehluko nje uma usebenzisa ungathi kungaba khona eduzane ungasebenzisa sunlight hayi noma yiphi insipho. Hayi noma yiphi insipho. Yes. Mkhulu ngapha ngibona okukhulu ongathi kusanda kuphekwa. Yini lesibukayo noma umbukeli ayibonayo njengamanje elapha yakulwa mqomo? Kulo mqomo khona imbiza eyizifo zonke. Iyasebenza kakhulu even umuntu osebole ngisho umzimba. Abantu othola ukuthi yena usenciphile unciphiswe i-TB. Umuntu onephika. Iphika ke ngizothi ukunika iqhulu kancane ngizoba ubuwena. Iphika into edala ukuthi iphika ube nomuntu nephika usuku uthola ukuthi unesilonda ephashini okanye unesilonda kusuke kunesilonda esiphathelene nesifuba. Othola ukuthi lapha iphaphu alisaperform ngendlela iphaphu alifuni ngisho indawo encane ezofufukala bewanza avuvukala iphaphu suke lingasapoqoki ngendlela okufanele lipoqoke ngalo. Uyabonga lesikhathi lipaqaka lona iphaphu umoya usuke uphuma emakhaleni. Ngalesikhathi lifutheka lisuke lidonsa umoya ulokhuza. Uma ingasenzeki leyo nto kanjalo uzothola ukuthi wena awusakwazi ukuperforma kahle. Thola omunye ilonda nje lezi oma STI lezi ilonda lezo thola ukuthi umuntu unelonda ngisho kuma private part. Lembiza ngisho ngesikhohlisana uyidinga kakhulu lo muntu ngoba thina sishangisha isilonda okuthiwe sikashukela lesi sififa amanzi. Sishaye ilonda lezi impela seyidizidip sishaye ama-ulcer nje. Ama-ulcer nje nangu khona. Unjani uma wakho Ntombi? Akufani. Usekwabuya futhi wazolanda omunye u2 liter.
waye ngimxoxelile ngithi cha ngeke kufe ngobani kule ndawo bengifika nje abantu abaningi bebengakazi ngene emveni kwalokho baqala ke bathi basi ke kancane kancane siya ngonyuka ngoba eyinsukwini nje ngeke ngathuka isimanga nje mina eyinsukwini yamkhumbula umuntu wayithwele lapha na kwehliwa naye lethola waphuma ehambela lo muntu wayesehlanya wayehutshwa ngithi hambe phithisa amakwende emzini yabantu kodwa fike ngamfaka lembiza ngamfaka ezinye ziningi imbiza mkhulu la ekhaya ngamfaka enye lapha ya ekwasi leyo mbiza ukuthi isebenze kuwena namanje engayithatha manje ngiyifake kuwena uyele yonke lento eyisebenzayo ubona inkinga zakini njengobuza njengoba usuku uyohlola kumuntu uyibonele ngesingawo uhleli la u2 hours uzobe ugijima wonke uthola ukuthi ngiyakubuza ukuthi usukephi uthi ngiseshow umuke kunekhathi seshow kwenza ubonane eshow usho wena ukuthi ubonane then emva kwalo yiyo ke leyo ke sesisebenzise ke sesisetha ngisho umqondo womuntu uthola ukuthi umuntu uhanjela umqondo ebese siubuyisa bese kuyimasi umfaka ke okushunyiswayo kuba khona ke sikufaka emakhaleni kodwa ke isikhathi esiningi yiyo le uzifo zonke uma unesende suthi yena sineminyaka sikuphethe woza la kwaMbonambi uma unesilonda esingapholi ekade sahlala ngisho laba abahlushwa icancer uthola ukuthi yena omunye usenephunga even ngaphansi uyasondela nje la ekhaya athole yona lembiza ayisebenzise into ephathelene nobuthaka bomzimba ngisho ubhlungu mhlawumbe uneqolo elikhangela ikuphathe ungazi ukuthi kwenze njani woza la ekhaya lembiza uzayithola u5 liter wayo ngimnike ngo500 umuntu angasi ke noma sengonela abathize khona abayilandayo la ekhaya imbiza eyindaweni ezithizeni khona abayilandayo la ekhaya uma ngiswa 25 liter bawudayisa 1.4 abanye ngala kogoli nje omunye udayisa u1.2 uma ulandile kodwa la ekhaya lembiza sikhipha ngo500 then emva kwanguthandayo noma uma la ekhaya ngisho ngathiwa angisekho ngeke iziphele uma esekhona useyakwazi ukuyiphela ingane la ekhaya ngiyayifundisa okuningi impela mina ama products engiwenzayo kungaba nesikhathi ukuthola ukuthi umbonamba kasekho kodwa uma uzofuna ama products la ekhaya angwenzi mina kuphela ngiyabafundisa bonke abantu umfana nokuthi ngoba ngiqale enkulumeni eqaleni ngithi idlozi hayi ukuthi ngempela obekusuke kuthiwa ungenwe idlozi usuku uphathiswe inhlanhla yomndeni kusemqondweni wakho ke ngoba kusho ukuthi lento edlozi yakufuna nokuhlakani bomuntu kusemqondweni wakho ke ukuthi wena uyisebenzise kanjani njengamina njengami nje lenhlanhla yedlozi ngiyayisabalalisa ukuthi ingahambi nami la kuthiwa ngikho nje mina kodwa uma ufuna lesiwasho ungabiza ngisho ingane encane lesiwasho ngazi uyitshela ukuthi into ngithi yasibothi ngathi is-orange kodwa uma ufika la ekhaya lesiwasho seziwe uyofica kunempuphu ebrown ufice kunempuphu engathi iyellow ufice kunempuphu egreen kodwa uma sekuhlanganisiwe ngeke ubone khona ngisho into egreen ngoba kusuke kuhlanganisa izinto ezahlukahlukene ezenzela ukuthi uma izifika emzimbeni womuntu zifike zivuke zenze something ezokwazi ukuthi imphumelelise nani impela hayi umfulo ongashiswasho kodwa kube nje iswasho sami sibizwanga ngegama lami ngabe ngithi umphumeleli awumphumeleli kodwa ke ngoba esaqanja ngegama engaliphiwa abantu ngeke ngezwe ukuthi ubuza kancane ukuthi lona leli gama kasi laqhamuka kanjani hayi igama impela enganinganakile nami bakhona impela ababuzayo ukuthi hawu ndoda kanti kanjani wena uma ukuthi khona obela mina sizwe thina kuthiwa wena esikhathini sokuthi sobe singaka uyobuse ngenalutho ngoba kunezinto ongazenzanga bethi zenze kodwa manje kunoma sithi yena umfula uyasha umfula sibona ngathi ungenisa kakhulu la vela ke leli gama ukuthi yena umuntu ongibone ngihamba ngefofu uthe ngonyaka omnokuthi uyobe lingasekho kwaleli ifofu egcekeni kodwa wathe sethi uyabona ngonyaka olizayo sokuma ikhondo usalibona usalindele ikhondo uyabona ngonyaka olandayo sokumi ichef ave
uyabona unyaka olandelayo sokuma ifortune uyibona eminyaka wena emva kwalokho kwaba nesikhathi la uRamaphosa owayethe abantu abavale zonke amabhizinisi bengasebenzi baswela abantu bahamba becela imali benza yonke into bethi imali ayingeni bathuka nje ngaleso sikhathi kwaba sengazi ukuthi uRamaphosa unika abantu amaliva bese strong bezophakamisa izinto zabo kwambonami yangena monke imali mase kuthiwa lo mfula hayi ngeke usuthi ungenisa nangomoya la qhamuka kanjalo le umfulo ongashi umuntu ongathola namhlanje uthi umcuphe ngokuthi ngalesikhathi wena usathi uthi ngithi umcuphe ngokuthi ngoba ufuna ukuthi ungambone ethumela isinkwa ngakusasa avela umfulo ongashathumela inyanga angithi yena wena umlindi ukumphuca into ka20 rand avela athumela umfulo ongashi umfulo uvela ungenise ngento ye1000 yasuka kanjalo ke leli gama lomfulo ongashi base besho bethi inyanga yasemalini ngoba angizalelanga eThekwini ngizalelwe emalini kwathi kusuka lapho kwaba namagama athi hayi lo muntu lona kwaze kwangena la ekhaya ngisho protection order ethi ungaphindi ulibhade ekhaya then kwahanjiswana ngisho enkantolo kwathiwa cha ayikho lonto ngeke kusho ukuthi umuntu akangayi kubo umfulo ongasho wavele wabona ukuthi no isolution la nje simbahlulile enkantolo labe bahlulile kodwa ngokwenhliziyo abavumanga wase umfulo ongasho ephuthuma ukuthi aze ephume kahle ekhaya akavele eyokwakha isiphihli somusi lo osemakhaya kuze engabe ukuthi lo mfula usushelwe indawo la uzogijima khona wase uvela ungenisa kakhulu ke ngobani elana njengake khona omkhulu ngakho umuzi ongaphezulu kwalona kwakuthiwa phuma kuwo so la qhamuka kanjalo lelo gama so ilezo zinto lapha nayo kwambonambe emkhulu uma ufuna into yenhlanhla kukhona okwazi ukuthola ngokuthi ukucabe egazini into yenhlanhla kodwa iconnecte kakhulu nesidaba sakho une price yakho nakho mhlambe sesingaxoxa ngakho uma ukuthi sikakhona kube khona okuhambisana nophondo lukanje uphondo olukhulumisayo ekseni ukuthi ngiyaphuma njengamanje ngiyodayisa ngicela lokho zinto ukuthi ke lapho ke semfuna ukuthi kwesisikhathi kucace izinto kakhulu ezihlanganise nedlozi izinto ezincike kakhulu entweni efana nesibungu ngoba kufanele uma uyisebenzisa kube khona okwenzayo ebese yadonsa akufani nesithwalo ngoba isithwalo kwesisikhathi wazi waba nesithwalo esincike kakhulu kwinyonga kumele wazi ukuthi inyoka isuke ihambisana ngasikhathi esiningi nomfana omfishane yes so ke imvamisa isithwalo impela ngiyisebenzisanga ngoba angikwazi ukusondelana nabafana abafishana ngiphinde ngizobonakala nokholo lesontweni so mkhulu izinto zenhlanhla izinto ezikhona esikolweni ziningi futhi njengoba sihlukahlukene nje inqwaba futhi sengifana ezintweni zenhlanhla bakwethu sina sengiyifanela nokuthi ngiyikhahlelele ibhola ngoba izinto esengithi noma ngiyilalele ngale kufika ingane ngithi mfana mama uthatha nokuthi wenzele lo muntu ngisho ngingekho kuphela umehluko ke kuyekuthiwa into yenhlanhla ngisho ngayiphatha kodwa inhlanhla isikhathi esiningi isikilele kakhulu ezandleni zami khona nje umfana engathi qhubeka mfana umenzele ufike mhlambe nenkukhu ufike umfana ekwenzele akucabe kwenze yonke into kodwa kumele uphume esigodlweni sami ngingakuthintile ngezandla zami ngoba umuntu ophathisiwe lento akade yenziwa kuwe ilo kuzivuke lento isebenze ngokuphelele phela phela ezandleni zami ngoba lokho kwenhlanhla usixhumene nedlozi kufanele kube nesibusiso nenkomo yakho kufanele ikhiphe phambi kwami akufani nembiza nesiwasho lokho ongakwazi ukuthi uphathisa imali ukuthenge bese ngiphathisa umuntu iproduct yakho hamba uyisebenzisa ngoba le product nje isazoqhamuka izikhombo kanye nensipho yakhona kanye nesiqabo esithizeni othola ukuthi uzobe usuyithola isi250 siyaba nalezo zinto uhambe uyisebenzisa isiyenza ke okuthe ukuba deep okujulile so mkhulu umuntu ke obukelo sekhaya methi ke ngiyadinga ukwazi ukuthi lezi imbiza ngiyithola kanjani uzifo zonke na umfulo ongashi siwasho
ukuthola kanjani mkhulu kuyakuphoqa ukuthi ufike endumbeni la usemkhulu asenza khona noma ufike kwamkhulu noma kukhona indlela ukuthi ukwazi ukuthumela kufike kuyena ukuthi khona indlela ukuthi uyakuthumela iyiphi ukuthi fanele ezefike kuwena enze order efike noma enze appointment efike kuwena ukuthinta kanjani isikhathi esiningi ke indlela mina ngiyitholakala enambeni yami mkhulu ukuthi kakhulu ukuthi wena ungithinta enambeni yami 073 194 3754 iya WhatsApp iyafoneleka ngizeyiphinda futhi 073 194 3754 uyafona ungithole lapho isikhathi esiningi ke indlela engeke ngenze ngayo iswash isikhathi esiningi ngiyasithatha mina ngisiphathise ilokhuzana ngiyakwazi ukusiphathisa ko-Durban Station abantu bakoMtuba nje ngibaphathisela ngisho imbiza mina yena ngiyiphathisa e-Durban Station isikhathi esiningi ke kuyenzeka udrive uma usufika ngaleso ufika esefika neproduct yakho ngimnika inamba yakho ngithatha inamba yakhe angimniki mina u100 rand ngoba kungenzeka uma enikwe yimi 100 rand angayihluphi ngokukufuna wena le ngoba already useholile and lento asuka iphethe futhi usuke engayazi ngoba isuke ikhaviwe kahle usuke engasilana kuyo umehluko nje kusuke kunenamba yemuntu la ayisa khona nenamba yami naye kudrive futhi nami ngiyayithatha inamba yakhe ngithathe nenumber plate yemoto then ke bese exhumana nawe ebese wena uyangiconfirma ukuthi usutholile umehluko kuphela isikhathi esiningi abakomntuba indawo lezi ezithe kuphela abafuna 100 rand imali enikeke emvamisa ke ekwanami ngoba nginekhaya khona ngibuye ngibe khona emandeni ngamanye ama weekend so umuntu osemandeni asikho stress ungakwazi ngisho ukungibona mina live nje kodwa uma ufonile uyakwazi nje ukuthi abanye abalantu Zuma Nanda bayakwazi ukuthi bangifonele uthola ukuthi mhlawumbe ngizoyakhona ngoba umama nje lo isikhathi esiningi uba senanda nami uyakwazi ukubese isikhathi ngithi hayi yanenda lokuthi uzofika uyithole iproduct yakho so asikho stress kulokho kodwa ke okunye ke ngokugqugquzela abantu bakwethu bengajwayele ukuthi izinto beze bephathisele uma userious ufuna impilo kuba kuhle ukuthi uhambe uyobona ukuthi lo muntu inyanga ngempela yini ukufika ngqo endumbeni yakhe kwelesi sikhathi ukufika nje ukuthi uthi ake ngibheke emkhulu yini ongakazi ukuyibheka ngobani ngoba bethu professor nje uprofessor hayi ukuthi just igama nje ngempela uyakwazi ukuthi na ufike uhlale phansi akubhekele umehluko ke kaMbonambi yikho kuphela ukuthi ngeke umbone egqoka uma umfica egqoke kanje uzokuhlolela uzoprofethela wehleli kanje egqoke kanje akusho ukuthi obenakho umfice mhlambe ngishilo lokho ngizoshintsha mhlambe senzogqoka okunye noma ngizombatha noma ngifaka into ezosabisa la ngifaka ikhanda lebhube esekhanda ngifaka ingubo enebhube cha ngizokuhlolela lento ongifice le ndlela ongifice ngiyona angigqoki lutho ngizokutshela ihlozi likima likhe ngutshela yes lapha isathi nje uma sesisesathi uyobona ngisho indawo engihlobelayo itafula nje nezihlalo uma bebathatha abantu kubeka izihlalo ezintathu lapha uma bebabili nami ngihlala esihlalweni ngibusisa ikhandlela kuphela angishisi ngisimpepho la ngidlulela khona impepho iziqala ishiswe uma usuyendumbeni la osokuyo ngoba uma usuyesigodlweni impela ngezinto esuke ziserious so mkhulu ngiyathemba ukuthi umbukile ekhaya ubonile umsebenzi futhi uzwile umsebenzi okhona la ekhaya kaNbonambi sasho futhi nezinombolo abakwazi uku-order kuzo ama products noma abakwazi ukuthinta kontote ukuthi bekwazi ukufika esigodlweni noma la hlolela khona ekwazi ukuthi ebheke kunohlelo omkhulu olenziwa njengamanje lokuhlola efonini umkhulu yakwazi ukuthi ekufole kuhlolela efoni noma kuyaphoqa ukuthi ube face to face ukuze nikwazi ukuthi umhlolele umuntu ukuhlola efonini angikuthandi hayithi ngongangixaka kodwa ngikuthanda mina ngiyangithanda nje umuntu afike kimi qathatha afika ahlolelwe atshelwe lokho atshelwa khona kube ukuthi uyakwazi mina wakwazi kodwa ke mhlawumbe ngabe ukuqala ngoba mina nginendlela eziningi zokwenza lokho uma ufuna ukuhlolelwa mahala yana enkonzweni siyakhonza njalo ngesonto uma useNtuzuma noma uselindelani noma useRichmond Farm njalo ngolesihlanu kwaMbonambi la kunesigodlo khona esidala sesikhonza u2 hours kulo 2 hours i-hour lokuqala kusuke kufundiswe kushunyayelwa i-hour lesibili kusuke sekunesikhathi sokuthi kukhulekela abantu abanye bayakwazi ukufika namanzi whatever lokho ongakwazi ukususa
iziqalekiso mhlawumbe ezehliswa abazali uthola ukuthi umuntu akanayo inhlanhla siyakwazi lezo zinto ukuyidedisa ngomkhuleko kodwa mase kukhona okuserious okuphatha mhlawumbe ukufaka umuthi mhlawumbe kunomnakwenu okanye kunomuntu mhlawumbe obhekene nawo wakufaka isichitho siyakwazi-ke abantu-ke bayikho into abangayazi bayazi ukuthi ifa likhishwa ngelinye ifa uma impela kuwukuthi usuqalile wagahlwa ngemithi shona kambonambi siyofike sikuhlolele ngakwasesontweni usungayibuyela-ke eceleni ukuthi ayikho indlela esingenza ngayo okuthe ukujula bese emveni kwalokho siyacela ku-arrange usuku sifike sikwenzele and ngoba ngiye ngizwe nabanye bethi imishado ayikho kodwa manje ngiyithuka impela laphaya ebandleni nala engikhulekela khona abantu ngibona bayanda nje babashadayo nabathola umsebenzi uma ngase futhi kuthiwa ngikuvulela lapha nje efonini khona i-testimony nje yabantu akade mbayise empophomeni kwakhona ingane ebisixoshiwe emsebenzini ngabayisa ekuseni ngomgqibelo empophomeni awuphelile u2 weeks esontweni elilandelayo ngomsombuluko olandela leyo mgqibelo yabizwa kuyinamhlanje isebenza kamnandi ade kusho uma wayo ukuthi uyitshelile kumele ifike enkonzweni ngoba yavulela ngokwenkonzo izonikela ibonke yes. Mkhulu sithemba ukuthi-ke umbukeli lapha ekhaya ukuzwile konke esesixoxe ngakho kusukela kwividiyo yokuqala kuze kufike kule yamanje. Mkhulu sayikhipha futhi neyinombolo if singayiphinda nje futhi sizisho emase usipha amazi okuvala sobe-ke sesiveza futhi imisebenzi kaMkhulu ngoba idifikedi igcwele eDongeni siyazibona namajazi umkhulu nawo kodwa ngiyathemba ukuthi nombukeli uzothanda ukubona sikuveze lokho ukuthi kukhona ngazi ukuthi khona ngisho incwadi la ekhaya dokotela Mkhulu if umuntu mekuthiwa uze la uzosetshenzwa ukhona inotes ayithola kaMkhulu iyatholakala nje ukwazi mkhulu hayi sizokuveza nombukeli ekwazi ukuzibonela yena ukuthi cha la ekhaya kuyasetshenzwa siyathemba futhi ukuthi sisazoya nasendumbeni sifike futhi sibavezele abantu la umkhulu ahlanganisela khona noma la athaka khona izinto zakhe nesigole sizovula futhi la ekhaya la kukhona manje ukuthi isikhathi mase sifikile siyokuveza konke ukuthi sisebenza kanjani. Mkhulu usiphi inombolo ukugcina mase siyavala bese sivezela abantu umsebenzi esesubonile thina bangokuboni bona la kwecamera. Inamba engitholakala kuyo ongayifonela futhi ngisho ngabo nama minute ka Vodacom u073 194 3754 073 194 3754 leyo namba iyafoneleka iya WhatsApp futhi bese kuzothi efoneleka ukuphela iuTelkom yona ngakhetha ukuthi ngibe nalezo namba ngoba sometimes uTelkom awudleli kakhulu imali noma ufona ungafona ngayiphi network awudleli kakhulu imali lo number efona etholakala kuyo engitholakala kuyo uTelkom u067 620 0671 067 620 0671 leyo number ke iyafoneleka kuphela. Ngiyabonga kakhulu babukeli emakhaya enhla nasezantsi ngoMandeni Ntuba whatever la isandla sakaMbonambi esike sithinte khona ikomhlaba uyalingana ikotholeni omnambithi bonke laba abake befike la ekhaya besizakale ngisho eGoli Mbala la engike ngihambele khona uthola ukuthi kufika ngisho abantu la isikhohle endumbeni yakwaMbonambi ngobe kuyimanje kunesho ukuthi bakhona eGoli abathi hawu nangu umfulongashi siyamazi basi ngisho isigodlo sami ngaphakathi so ngiyabonga kakhulu and okunye ke engingathanda ukukufihla ngiyabonga kakhulu even isupport engeke ngiyithole kubantu nokungihlonipha kukhona impela ekuthola ukuthi ngimlapha ngokudabuka nami uthola ukuthi ngimfakela imithi uyasinda umuntu uthola ukuthi akakhokhe ngisho isenti kodwa akaze ngimthole ovela agcwala inkala ngibalekene bayakwazi nje ukuthi bebuye bezokwazi ukuthi na bebuyisa inkomo yakwaMbonambi ngendlela efanele khona abanye abenza amacala abanye nje othola ukuthi na ngiyabasiza ngiqede liphele icala abuye futhi ngokuthembeka abuye lokho. Ngiyabonga isupport ngeke ngisho ukuthi abalandeli akaze inyanga ibe nabalandeli inyanga iba nama patients okanye ibe nama client ayo so ke ngiyabonga ukuthi bebaningi abelaphi emhlabeni bebaningi izangoma zibaningi abathandazi kodwa kube nabantu abakwazi ukukhetha ukuthi
impilo yakambonambi bekwazi ukuyiranisha ngoba konke okukhona ngisho la engihleli khona ngingasho ukuthi sikhona isandla sabantu base South Africa. Ngiyabonga. Siyabonga. Unise noma ke ngiphinde futhi ngikufundise ngeyigubhu nokwehluka kwazo. Ngeke ibe yinde kakhulu ivideo. Ngizonje iqaphu lapha mase ngishiyele odokotela abazokwazi ukuthi ke bengene beyichaze le ndaba ede ngikhuluma ngayo namhlanje nje ukuhlezi wazi ukuthi ke ngihlezi ngifika ngingedwa kanje ngizwe